Insipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla, Baba wamthwesa amandla, abagulayo nabahluphekile wona wesondela. Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele siyabingelela kakhulu. Igama lami ngingo-MC Pholobaso Andile waKaNgcwabo. Namhlanje ngihamba ngedwa ngihamba ke nenkunzi endala bathi ke udokotela DR.Mngcwabo uyahlehla. Iningi labantu ke abaya ezinkonzweni bayazi ukuthi ungasho ukuthi umbishop, ungasho ukuthi umholi webandla, bese kuba khona labo abazi ukuthi leadership into ephathiswe kakhulu ezandleni bathi upresident. Kanti iguli zakhe zithi yena dokotela wethu, bese ke abantu abazi ukuthi abantu benza kahle bafanelwe iziqo bambiza kugcwala umlomo ukuthi uprofessor. Njengalesi sikhathi ke kumabona kude wakho siyaviva TV1 kale kokupholisa amaseko asikubingelele dokotela abathi ingqungqule eshaya amaphiko. Sebethi indumandumane edliwa yibona izidliwe nabasweleyo ngoba uyakukhumbula ukuya kubantu abalambile ngasikhathi zonke. Dokotela omkhulu sakubingelele. Angibingelele mapholoba nakubabukeli bonke bakasiyaviva TV1 umhlaba wonke naphesheya kwilwandle. Ngikhumbula nje namhlanje mapholoba kudala manje ngigcinile ukubingelela udamini wakithi le. Yes. Ngale phesheya kwilwandle. Hayi udamini wakithi bhuti ngiyazi ukuthi ungibuke ebusuku ngibuke ekuseni ngibuke emini. Ngiyakhumbula kakhulu nasematatiyela mapholoba eSwaziland nakhona ngiphakamisa isandla nangapha koZimbabwe nakhona ngiphakamisa isandla mapholoba kukhona lokulapha neBotswana bengazi nakhona eBotswana ukuthi no basibuka basilandela nabo kakhulu bengithi mhlawumbe ulimi lakhona lithi alibheke eceleni nakhona futhi ngiphakamisa izandla ngithi nje bafowethu nani lapha eBotswana eMozambique nakhona ngithi hayi phela ngiyakhumbula nje lapha eShikeleni Madola hayi nakhona ngilongithe nje hayi ngiphakamisa isandla mapholoba. Dokotela omkhulu abantu abaningi abakulandelayo baye bangibhalela bathi mapholoba le ndoda yathi ayithwasisi yasichaza izizathu zokungathwasisi ukuthi iningi labantu bathi bazofunda impande kodwa bese beyibheka ngathi bekufanele nabo bebe namahashi nemizi nabafazi nakho konke umngcwaba nabo anakho ngesikhathi esifanayo umngcwaba nakho esikhathini esifishane sebekhalela ukuthi nabo fanele ngabe bacebile. Angifuni ukuthi ngithi ucebile ngoba uyinsizwe engayiphakamisi kodwa iqiniso lithi umbhalo obhalwe ebhodini amehlo uyawubona. Mhlawumbe ungenelela kuleyo ukuthi njengomuntu ongathwasisi ngokuvimbela ingqinamba yokuthi uyithola uthusana nomuntu ngokuthi esikhathini esifishane engakabekezele ngokwanele usayifuna ukufana nawe kodwa bathi abantu kule game uthe uyethongweni uyocela ukubacaphunelo yikho ufuna ukubenza bebe kuyisigaba sokuthi impilo iyaphucuka. Mhlawumbe siqala kanjani lento yokuthi uyibone uthi kule game ake ngibazwise ubumini uqobo. Angibabongela ababukeli bakasiyaviva TV1 ngoba baba nawe ngiyababongela nje kakhulu ngiyababongela kakhulu mapholo Dode kuloko ngoba ngithe kuloko especially ngithe njengoba sizoba naso ngomhla ka3 kuJune ngathi sizophinde futhi mina ngesimonithe for 3 months ekuthina abantu ngibuke ekuthini kusuka nge3 kuze kuyophelela lapha kuOctober kwenzakale ini empilweni yakhe ngokuthi ngizobafonela ngiyaphinda namhlanje ngiyabacela baphathe umuntu akeze ephethe ifoni yakhe yangempela angaphathi le foni yani number ayithole kumaphake endleleni right ayithole endleleni noma ayithole mayigibela lapha erenkini bese bempha nje sim card singesikwazi ukumlandela ngoba kulamasonto aphelile nami kade ngisemsamo yakithi yonke ngihambe ngaze ngawufika emsamo ojulile wakithi nami ngisho ukuthi lokho ngizokwenza izinyanga ezintathu manje ngiyacela ukuthi nezinhlabathi zonke ezithintane nami ngalilela ngomhla ka3 azibe khona ekuthini wonke umuntu ozobe nomthinta ngesami isandla kwenza lokho engizobe ngikucelile. Dokotela omkhulu uthe ngomhla ka28 kulenyanga esikuyo kaMay iprize yasuka ku8000 ibheke prize nesabekayo kubantu abebedlala bengafuna ukubona ukuthi kubaluleka kangakanani ukubhalisa. Namhlanje umhla ka22 if I'm not mistaken and icishe le video izophuma zingaphelile izinsuku ezimbili noma ezintathu ukusuka manje. Bengifisa ukuthi uqinisekise kubantu ukuthi kubaluleke ngani ukuthi bebhalise manje. Mapholoba ukuthi babhalise manje ingoba njengamanje nami babukeli ngila kaSiyaviva
ngisuke ekhaya kusuka nje saqala ukukhipha le date yomhla ka3 angiphumula mapholo Yes. sengihambe izinkalo zonke mawungabona ngisho ipassport yami ineyibazi ngihambela nomhla ka3 namanje ngithi angizi la ngizoqinisekisa ukuthi le 3 seziyasondela njengoba zisondela hayi mapholoba esebengenile Nkosi yami ngiyabahalalisela ngoba hayi yonke into for bona seyime ngomumo seyibalindile seyime ngomumo namanje ngizoqinisekisa ukuthi no asikhuphukeni asisondeleni mapholoba siyalele ngokuthi umhla ka3 kaJune njoba usuku olubalekile eNingizimu Afrika isikakhulukazi kubantu abayobe behambele osizweni ema4 eNewcastle esigodlweni esikhulu lapha eBlue Nation kaMasiphile Nation uthi umuntu osekhaya right now ngiyezwa kuthiwa kiwa lapha kubhukhwa kanjani abanye sibezwa bekhuluma nge1000 abanye sibezwa bekhuluma ngokuthi masiphelelo 8000 mhlawumbe ukucathulisa umuntu obengazi ngalesi special mapholoba ngiye ngathi sibhuka nge1000 ekutheni mawuthi nje ngomhla ka3 ngizobe ngikhona and sebekhona sebewafakile yes yiko njengoba nje ngathi sebewafakile ngikhonela lokho ukuzothatha kuzocollecta information yabo ekutheni ngomhla ka3 bafike ngempela esesengibalindile yes ukhipha u1000 ngokuthi ufonele le number 8079 079 045 344 6 ekugcineni leyo nombolo le mawushayela leyo nombolo hayi mapholoba phela bhuti Nkosi yami abantu abalapha neofisini othi mawushayela bayibambe lelo cingo bazenzela bacela ngisho isithombe mawukhuluma nje bavele bayithathele isithombe ekutheni basindlulisele kimi ukuthi senze kube kahle bese ngomhla ka3 uyawuphatha lo 7000 ngoba sekukonke kubanga 8000 kodwa lo 7000 uyawuphatha uma ngabe futhi ungawuphathanga mapholoba noma ungamake sure ukuthi ekhadini lakho ukhona uyasebenza sizokwazi ukuthi siphinde siswap sibalekela nobungozi ngaphela ubungozi sebuningi nothasi sebebaningi kodwa nje wona ngomhla ka3 wonke umuntu lokho engikufaka ngizokhulumisa nje ubodla ngamandla bolokothwayo niyabona nangu mapholoba sengiyamfaka ukhokhile noma ukhiphile awunaki sengithi ukhokhile maye eSwatini phela kuthiwa mawuthi uyakhokha uyakhipha ngithi nangu sebhadele phela bolokothwayo nami bongibongo nje bonke imandi bobhambula ibanzami lapha ezana nomlandakazi bese nginje beqebeqe ngithi bese ngikhothise bese ngingena indlela awungena indlela ke mapholoba end of June yimi ukushayelayo awungishayeli yimi ukushayelayo awushayelwa ama-PA wami ushayelwa yimi qobo lwami ushayele kubuza ukuthi uhamba kanjani uhambe kanjani futhi kuningi engizokwenza ebantwini abazobe bekhona lokho ngizobe ngikwenza ngizobatshela uma ngabe sebekhona ukuthi no-ke guys sizosebenza kanje ukusuka manje siye phambili njengamanje ngibalekela othasi ngaphela isiyaviva engiyayazi umnipiniphi nofisayo uba nefemu lena ukhokhela ngayo siyaviva kodwa nje labo bazofika ngomhla ka3 ngizobanikeza ukuthi sizosebenza kanjani ukusuka ngomhla ka3 up until end of October asikhuluma indaba enkulu ngiyakuzwa ukuthi kubhaliswa ku079080 uthi 0790453446 0790453446 yona nombolo othi kubhaliswa kuyona but ngifuna sikhuluma indaba enkulu ethi mkhulu sesizwile ukuthi especially kubhukhwa nge1000 and ithina sibhukhile futhi abanye bethu khona izinto esesiqala ukuyibona ake ukhulume ngalento owuyifunge wenza ivideo oqala ukuthi once isithombe sangapha iyaqala iprocess kunabantu ekade ngikusendela ama-VN abo abawaqalise kumina amanye nawe khona ungisendele wona abawaqalise kuwena uthi yizwa abantu sebekhuluma bathini ilenzakalayo dokotela zisuka nje nge1000 lilodwa engakafiki no7000 sekukhona umehluko owenzakala empilweni yomuntu babukela ngiphinde futhi usiyaviva ubukwa yibo bonke abantu basaqala nje lokhu ukufika kodwa nje kukhulu sebuyenzeka
futhi kuzobe kwenzeka na ukusazoqhubeka njengoba ngizolanda isitoko. Yes. So ngizawusikhulumisa isitoko eNewcastle nabafowethu labayi balindile Mapolo balindile kabuhlungu balindile abafowethu kutheni wonke umuntu mangabe Mapolo phela ngixoxe nemhlebeni yize bagqokisa amandla kuningi futhi kulabo bazobe bekhona abafowethu namhlanje mina ngomhla ka3 nikubekezelele lokho yes ngizokhuluma nandaba ezilangalaleni kodwa okuyimfihlo usobe singena 11 okay ukuthi sobe singena sithi 4 ngoba ngifuna ukuthi umuntu imfihlo lesobe siyikhiphe ngizobe ngiyikhipha ikube yakho uwedwa yes kungabe ukuthi imfihlo engikeza wona siyaphuma sesiyayishare sikhuluma ku WhatsApp create ama group ukuthi nokuthi umuntu kumele afike ngemizimfihlo yakhe kanje wena unguMapholoba nje yes idlozi lala ekhaya likhulekelwa ngendlela yalo yes njengoba ngakadlamini nje idlozi lakithi likhulekelwa ngendlela yalo yes ekhabo mama njengoba kukangwenya nje komntimandi bakithi obhambulunya ubakithi nakhona khulekwa ngendlela ngeke bese ukuthi egcineni sizofuna ukuthi sihlangane manje kwasehamba kanjani ethi uMapholoba loNgcwabo lo uDlamini lo noNgwenya lo ubani bantu yana unjongo lo kanjalo kodwa ke manje egcineni yibongo lezi ezahlukene mina ke nawe sobe uzoyingenela kimi sihlale ngixoxe mfowethu hamba kuye ekhaya ufike wenze ukuthi nokuthi mfowethu hamba kuye ekhaya ufike wenze ukuthi nokuthi yes Dr. Indaba inkulu ke sasiphethe usuku umhla ka3 kuJune abantu babhalisile abanye basabhalisa abanye basazobhalisa kodwa sebelizwile lokuthi uma bengaphuthumi umhla ka28 kungenzeka amanani ethu ukukhuphuka ngoba usuzama nakho ukuthi phela kungabi siminyaminya ngoba vele sekuyisiminyaminya ngeke lokho sikuhlonize thina sibekelwe kona ukuthi sikhulume into ezinje noma nina ngayigwema kancane but iqiniso lithi ke South Africa kubalekile ukuthi ubhalise njengamanje enye into mhlambe efanele ngiyiveze nengiyibonile since eqala ukumemezela udokotela bememezela ngoba bekufanele nazi but manje sengathi konke emphushayo ukukhuluma nani ifocus ngiyibona ngathi sikhule kakhulu okukhomba ukuthi ke akusayena owuntando yalokho afuna ukwenza abanini bakho sekuyibona abakusebenzayo so ingakho ngobuza umbuzo obuzwa yibona bonke abantu dokotela sizele specialty isona osithathe wasibeke ezingeni lokuthi siyasazi kodwa kunento esiyaziyo ngawo ama product akhe awashaya eceleni sizobe sikwazi ukujika ekhoneni futhi sithi kodwa sisipay siye reception yakho siye lapha ku merchandise yakho siyikhothozele ama product ahlukahlukene ngoNtsumbuyane sobe sibaphethe hayi kunjoba nje usushilo kunjoba sewushilo kuzobe kwenzeka lokho kodwa ke kubafowethu laba besilisa ngiyayicelela ngiyaphaphata ukuthi angazi ukuthi idlozi elikhulu laba siyaviva libizwa kuthiweni hayi usiyaviva ngizobizwa ndawo siyaviva thiwani ngiyayicelela kwabesilisa bazobe bekhona Mapholoba kune product lapha kavuka mama the product kavuka mama ilekelelwa waya yes uwaya Mapholoba mangabe kwenzeka nje mhlawumbe bhuti lokhuza wakho wamakahle uma nje mlibe nje ithulele noma ungabanjwa ubuthongo uyilalele usuke kulindile upapa mefuthi kunjalo leyo ke ngizobe mana Dr. Luchoma nawe ngeproduct nje impela hayo ogijima ngayo futhi uyabona nje futhi ke Mapholoba awusho ngani uthi le ngakunika yona nawe babukeli bakaSiyaviva TV manje ngakukhumbula uMapholoba uye waganwa ngoba kaSiyaviva sekukho nami iyatalamba le product ngizobe ngiyikhipha bafowethu kimi nje ngizobe nikhona ungixhawula uthi futhi manje hey waya man hey permit nje waya zobe ngaqwa kusipheka itholakala yimi mama hey ungonakala waya zobe kunika le waya
Futhi Mapholo i-under le package le special. Oh bazobe kodwa besilisa. Abesilisa Bayithola busende. Kuze bewaya. Ngifuna impela ukuthi wonke umuntu wesilisa uyabona uphendula abantu besilisa emapholo bona njengoba incebo uyazi kunzima kabakusilula uphendula umuntu wesilisa futhi nokwelapha umuntu oyindoda akusilula umuntu oyindoda ufuna ukukholwa ngokubona njengoNtomasi yebo ufuna ukuthi nalabo abanoshukela othi akasazi lutho othi akasazi lutho angithi khona into mhlawumbe uyiphelezela nangelokhu uthothi uyayishoka lapha iwashi sekwaba lesa sikhathi ngomhla ka4 akekho shoshokayo ngomhla ka4 zonke 12 o'clock waya ngomhla ka4 no ngomhla ka5 mapholoba ngoba ngomhla ka4 yes ngomhla ka4 ngizobe ngibalindisa ethena bake balinde ukuthi oma 11 bathi ukubuthana awundoda ayikhuluma le number oyikhuluma nje ku serious ke nganza kwenjengoba selizwa sekuyakhodwa manje ngcono ngiyavela kule video ngiqala ukwazi le ndoda nikizimu Afrika ngathi kufika nje kwafona enye inyanga edumile hey angimane ngiyeke awungiphinde phela ngunama 11 ngomhla ka5 wonke umuntu uzobe ehamba waya futhi ngoboloba ngingakaqedi ibhuku yes bonke abazobe befika ngomhla ka4 ngomhla ka3 ngomhla ka5 ukubekezelele ibhuku wami uyazi ibhuku ukubekezelele ukuthi noma ungalikhahlela kanye ubusuku bonke kunankinga kodwa lapha impela waya mangabe kube nenhlanhla noma ngalikhahlela kabili kodwa ukubekezelele kodwa yena lo ugoalkeeper obevimbile ayobejabula uyobetshe hayi bhuti hayi no dodela nganza ukuthi asikusho ukugcwala umlomo ukuthi inombolo ila ibiza udokotela 079 045 3446 uyayizwa indlela ibiza ngayo ngifuna ukuthi ubambelana ke mase kufonela udokotela akazokufonela ngale number sekuphela inyanga yokuqala kabani kaJune kodwa ngifisa ngiyamajina and ngiyakufisa lokho ukuzwa nje into yokuqala methawu unjani mfowabo usaphatheke kahle lo wahamba la ekhaya bese uthi hayi waya yonke ezokwenzeka nje yoma ntawo waya ngiyabona futhi enipha nama t-shirt akhe lapha abhaliwe ukuthi waya ngalo leli ilanga uyinkunzi malanga nje ukuhamba erank ufaka iskipho sithi waya dotela speedele inamba bese yagoqa 079 045 3446 idate umhla ka3 kuJune asibonane kwivideo elandelayo Kulayo nabahluphekile bebasondela sondele mkunjini yanokuzo yimsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla baba wamthwesa amandla abakulayo nabahluphekile wona wesondela Zondinhlupheko uNkulunkulu wamthwesa amandla baba wamthwesa amandla wona wesondela sondele emkhunjini wakho uzophila Webabiyamba lenqola webabiyamba lenqola yeyigibela umkumbikanowa yeyigibela umkumbikanowa nawe sondele emkhunjini kanowa khona uzophila
Khono lo muntu angeke ulenze lutho. Isiphiwo somuntu angeke usenze lutho sidala.